Shumayelo wenkosi. In the Bankulu. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu. Ngiswele imilomo Ngiyabonga abangcwele. Mangilalele ubaba ufakazi ekhuluma. Uthi uphathiswe uShembe unyazi lwezulu ukuthi azombongela kulezi insizwa zendaba enkulu umsebenzi omkhulu kangaka eziwenzile. Kwaba sekuvuka lomhlabelelo ke bangcwele uthi ngiswele imilomo. Lenhliziyo uthi ke wayibangula inhliziyo yonyazi bangcwele ebeyineva lomhluhluwe ngumfundisi wakhe ekhathazekile efile. 25 35 Matthew ndoba mfishane. UShembe ubebuka inhliziyo yakhe ebigula ngoba uma sinjena njengoba sinjena bangcwele siyingxenye yemzimba kaShembe. Uma kuhlungu ubhozo kuShembe noma ngabe ucicane kodwa ubuhlungu buye enhlizweni yakhe. Uthi ke manje wayibangula ndaba enkulu. Iva lomhluhluwe ebelisenhlizweni yonyazi ngenxa yomfundisi wakhe obefile namhlanje uvukile. Ithi ke lencwadi ngokuba ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa amanzi, ngangingumfakazi nangingenisa endlini ngicosha phandle nginetha, wayehamba sengagqokile namthengela ingubo zokugqoka, wayegula engenaseyinhlwa nje obeyinhlwa nje nkosi yami, kodwa namhambela. Wayesetilongweni kodwa neza nazombona. Qhubeka baba. Khona abalungileyo. Ilapho ke ngijahe khona abangcwele. Ithi ke khona abalungileyo baya ukuthi bephendula enkosini bethi Nkosi sakubona phulambile ungadlile sakupha ukudla na? Nkosi sakubona phi ungomile sakuphuzisa na? Nkosi sakubona phi ungembethe sakumbathisa na? Qhubeka nayo baba. Sakubona nini ugula? Sakubona nini inkosi ugula? Sakuhambela noma usetilongweni seza kuwe na? Iyawuphendula inkosi. Nanso ke indaba ibambeka ibambeke lapha. Funda baba. Inkosi yaphendula. Yayisiphendula inkosi unyazi lwezulu luthi. Ngiqinisile ngithi kini lokho enikwenzayo komunye kulaba baba abancinyane nikwenza kimi uqobo. Wayibangula wena Nkosi inhliziyo yami uiva iva lomhluhluwe awenti. Ziyobuza lezi insizwa zendaba enkulu ngomhla wokugcina. Shembe sakubonaphi ungadlile? Shembe sakubonaphi uhambaze? Shembe sakubonaphi buyikho konke sekubaliwe? Athi uShembe lokho ingane zendaba enkulu ebenikwenza kuba abancinyane bami emhlabeni nabazalwane nani kwenza kumina uqobo. Hayibo Nkosi. Hey nenzela uShembe bangcola nenzelanga nje umuntu. Uyabona igama lethu umfundisi. Umuntu wasezulwini lo esingamazi. Malithi igama umvangeli, umshumayeli, umkhokheli, abantu basezulwini ingcono uma ukhuluma ngomlungwana, hayi ngomfundisi. Manje nina nenzela umfundisi, usho njalo ufakazi. Nenzela umfundisi uthi ithi inkosi hamba fakazi yongibongela ezinganeni zandaba enkulu. Ngalento abayenzela umfundisi abayenze kuShembu qobo. Hayi Siyabonga bangcwele, mfundisi wenkosi. Nali ithuba baba. Inkonzo yokubonga. Cela uba mfishane nami inkosi kusenizwile. In the Bankyulu.